Ngiyanibingelela balaleli nababukeli be-Black Life TV. Lona nguphela kadini Phoso Mthembu. Ngiqhamuka endaweni yaseMpangeni. Sengila kwa-Black Life ngabe kwayini. Nangibeka nathi ayiwoza lapha elisondela la eduzane. Sengifikile bafethu. Ke ikhaya nekhaya liney'nkinga zalo kuyashiwo lokho. Bahleli nje omama bethu nobaba bethu ziningi izinto abazigqibile. Umuzi nomuzi uney'nkinga zawo kuwukuthi ngoba phela ngeke uhambe umemezele ukuthi hayibo mina Nkosi yami sekwenzakala ukuthi ekhaya kwenzakala ukuthi ekhaya. Namhlanje nginodadewethu naye onenkinga esekhaya esimxakile ngempela. Ube sesifonela-ke wasesibhalela isitshela ukuthi hayi bafethu ngicela ningisiza ngifuna ukubhodla. Ngifuna ukukhuluma ekhaya ukuthi hayibo lento nalena ayisangiphathi kahle. Sabona mama. Yebo sawubona. Waze wamuhle. Ngiyabonga. Amehlo akho labe ayumuhle Ngiyabonga. Bukeni bahlali muhle kanjani? Okay mama, asithini isitori sakho? Igama lami uSinenhlanhla Ngema ngokuhlala ngihlala eNtuzulu. Madlokovu, Nkosi yankomo. Hawu Nkosi yami. Mina loyo. Mina nginenkinga la. Nginenkinga uma ngashona nobaba. Ngisamncane nje washona ngisamncane impela ngisafuna grade 1. Mashona shuthi uma kube nesuka athulayo athandane nje nalo soka limkhokhele-ke amalobolo kube mnandi bamuve ini bengakashadi bamuve ini. So uma angitshele eceleni ukuthi okay lo muntu lo uzothi umalume ngeke kuze kube ubaba wakho. Ayibo ama-80s hleze ngiwajajela lento. Uyi-80 manje noma uyi-70s? Hleze ngibajajela lento abebengive iphika ingane. Yazi ama-2K mina ngathandela into yodwa. Uyakutshela ngisho lena 5 listen na 5 wey'ngane. Yeah, so engafuni singathi ubaba. Ngoba wayesaba ukuthi like uzomlahla because uney'ngane ey'ningi. Uma uney'ngane eziwu-4. So wayefuna ukuthi kube like uney'ngane eziwu-3, uney'ngane ey'ncane yabo. Ngoba isikhathi samanje ingane ey'ningi ayisakudingakali. So wayefuna nje ukuthi kube ney'ngane ey'ncane. So uma wangiphika-ke. Nawe wase-understand ukuthi umalume uzothi ulokhu njani usisi kumalume? Yeah, phela uma ngiyamthanda kusamele ngihloniphe isinqumo sakhe. Okay mama. So ngavuma-ke. So ngahlala naye-ke wangi-introduce kuyena as umalume. So wangibingeka kwa-right nje. So naphila naye ubaba lona nahlala naye. Injani-ke impilo nobaba-ke? Kwaku-right. After until alentunjana ashada uma. So seshadile kwaba noshintsho elikhona. Waqala-ke manje wangi-street. Wathi vele yona awuyona ingane yami. Hayibo. Ingane ephikiwe yaphikwa vele before. Hayibo. So akungiphathanga kahle lokho ngoba even uma ngimtshela ukuthi ubaba nje kimi. Wayevete namphikela ethi ayikho leyo nto. Hayi cha. Ubaba khona nkathi ayenze leyo nto leyo. So uma ngolunye usuku wahamba waya emsebenzini as like usually. Mhlawumbe wahamba ngo-1 wayengena u-3 wahamba ngo-1. So ubaba wasala-ke. Wathi usuyangiceba kuma wakho usuthola igunya lokungiceba. Ngasho mina ngathi bengisho into engiyifila ngaphakathi. So the time ngisathi ngiyamphendula wavetane. Tena ngishaya ngempela. Unamanga. Bazothi yabona abahlali. Siyathanda khona iy'ngane zethu ukuthi singayishiya emakhaya kodwa dala kwakuthiwa ingane oyizalele ekhaya uyishiye nogogo noma uyishiye nomalume. Manje ngithi nani nibeni nibazondo osikwiza. Nibeni zondo osikwiza. Iy'ngane zethu siyithwale senazo emadodeni angayifuni. Yabona le personal kakhulu kumina ngeke ngize ngikhona uqhubeka ngithi why because senze ngifuna isigameko kodwa this one is too personal. Mami ngicela ukuthi kancane lamanzi. Ngiyacela. Siyaxolisa kakhulu ngalokho bafethu ngathi sekuvele kwanyuka ama-emotions kusisi. Maye kushaya kodwa uyamtshela kumama ukuthi nangu ubaba usesale wangishaya. Mama ngimtshela izinto uyayiphika. Uyayiphika. So usayida nobaba. Mana mhlawumbe awumcabangeli nomama ukuthi maybe she's been through a lot eshiwa ubaba njengami nje mhlawumbe nami ngisho ukuthi sengisaba nokuthola indoda obangeke ngibona mhlawumbe sengavele ngiyithanda idlule iy'ngane zami sengisaba ukuthi izophinda ingiphunyuke nayo. Even though ngingane yakhe wangizala. Manje sayide nami. Uke wahlala naye umama wamtshela ukuthi mama
lokhu nalokhu angikuthandi, yini onofuna siyenze? Ufuna mama simtshele, ufuna simbize umama sithi Yebo, ngifuna ukuthi nje ngimtshele indlela engifila ozizwa ngayo. Yebo. Ukuthi nje ngihlukumezekile nasesikoleni akusafundeki. Angisakwazi nje ukufunda, ukufocus. Umqondo wami sengicabanga lento enziwa ubaba nsuku zonke. Angibiza ngamagama, ahlekise ngami. Ngenxa mina nokuthi anginababa-ke. Nanokuthi umama wakho wayeqala ngonyawo olubi wakuphika. Wangiphika. So usho ukuthi ubaba bonza hayi vele lento le iyaphika. Ngcono angiphike enze noma yini kunini. Awusenze simfonele umama mase uyagonyuluka okungaphakathi simtshele ukuthi ufuna ukugonyuluka. Yebo, ngicela bandla. Bahlali lolu uhlelo lwey'nkinga zomndeni. Siyazame ngawo wonke amandla ukuthi uma ngabe kunenkinga sixhumane nalo muntu okubhekene naye, umuntu ayisolve inkinga yakhe ngaphakathi. Ngoba bafethu kuningi siyagowa emndenini ngaphakathi. And emndenini lapho efaneke sibe safe, indawo efaneke sibe safe kuyona, kodwa uma sekugcina sesinenkinga khona kugcina ungasazi ukuthi uzokwenza njani. Ngemvume yenu-ke bahlali ngizozama ukuthi simfonele umama agonyuluke udadewethu nawo okungaphakathi kuye ukuthi yini. Nami ngisho ngithi mhlawumbe ngimtshele, mhlawumbe ngimcelele ukuthi uma kuthi mhlawumbe kunento ekhona, mhlawumbe udadewethu ayenze umama angayithandi, cela amtshele ngoba manje akasa-understand. Ama-statistics ey'ngane ey'khomitha ama-suicide ngenxa yokuthi yena abazali bazo abayinakile noma mhlawumbe abayithandi noma babona ngathi abayithandi, akhuphuka each and every day. So siyacela ukuthi-ke sikubhule lokho kuse-early njengamanje. Ngizocela ukuthi simfonele umama ngoba into masithinta umama isuke inzima kakhulu bafethu. Inzima into ethinta umama ngoba ubaba ngeke ngisho ngithi noma ngakwenza kodwa ayi okukamama sekunzima. Phela la bantu iy'nkaba zethu ayixhumene nabo. Ake ngimdonseke la kumakhala ekhukhwini wakhe. Yona inamba lo ngineze yona ngithi? Yeah. Okay mama. Hello. Hello mama. Hello. Hello mama. Hello. Hello mama unjani? Yebo unjani? Ngiyaphila njani? Siyaphila mama. Yebo. Mama uPearl Mthembu lona from ku-Black Life TV. TV? Black Life TV mama. Yini TV, Mama nginomntwana wakho la uMangema Isime. uSne. Yeah. uSne nginisne mama lana. uNosine. Yebo nginosne wakho. Wenzani uSine ko-TV? uSne mama wayekade esibhalelile la ku-TV esitshela ukuthi inhliziyo yakhe ihlezi ibuhlungu sonke isikhathi ngesimo sokuthi wena mama awumkholelwa ukuthi ubaba wakhe uyamhlukumeza, uyamhlupha ngamazwi ngaso sonke isikhathi. Kuze kufikeni ekutheni ambeke nesandla wena awukholelwa lutho nje. Ulokhu uthe ubaba uyena o-right. So ngabe kuyiqiniso lokho mama? Hayi, angiyazi lonto mntanami. Hayi. Okay mama. Usine intandokazi yale khaya nje. Cha mama ngokukaSne akukho njalo. Hayi. Mama ngicela ubuza ukuthi yena ngoba siwu-Black Life TV thina inhloso yethu ukuthi yena imindeni ebhidlikayo noma imindeni eney'nkinga zama ukubaxhumanisa abantu noma ngeke phela size sikwenze umhlaba wonke kodwa mama ngicela ubuza ukuthi yena ngeke mhlawumbe yena nobaba nifikelana noma ngeviki elizayo sikhulume le ndaba. Hayi ngizwe phela wemntanami. Usine ayikho lento ayikhulumayo. Usine ngimenzela yonke into la. Bayazwana nobaba wakho uyezwana nami ayikho yonke lo yonke. Ukodwa ukuthi uze nobaba nizoyichaza iside lenu ningakwazi yini mhlawumbe uSne naye enizwe athole i-closure. Ngizomtshela ubaba Sine mefike buye emsebenzini mntanami. We mama kodwa-ke ngicela into eyodwa phela ngoba uSnezelana ayi ukuthi ngoba esenizonda ngoba mhlawumbe enenkinga nani uze ngoba lento eyamhlupha ngaphakathi. Bengicela ukuthi mhlawumbe-ke masalindile ngeveli elizayo mama-ke nimphathe kahle uSne ningamthusi futhi ningamsabisi ngoba inhloso yakhe naye ayi ukuthi mhlawumbe ufuna ukulwa nani. Kuwukuthi naye manje uyayibuza ngoba phela ezekhula unemibuzo eminingi kodwa umama kungani ngoba ubaba umtshela everyday ukuthi wena vele umama wakho wayekuphikile yikho nje wenza lezi zinto lezi. Manje unemibuzo eminingi. Sesisabela ngomama iy'ngane kulesi sikhathi samanje zenza izinto ey'ningi esingayiqondi. Sizama ukuvimbela izinto ey'njalo.
ngiyakuzwa wengane yami kodwa kuzomele phela ngichazele ukuthi indaba ye-TV. Ayi. Mami well-being yakhe-ke uthini ngayo nendawo ozohlala kuyona uthini masefanele achaze phela sekwezinye istory leso. Kungani wena mama ungafani nesikhukhukazi uvule nje amaphiko usine umfake ngaphansi kwamaphiko akho ndize naye ngoba umntwana wakho futhi umntwana wentombazane. Lesikhathi namhlanje abantwana bamantombazane badinga ukuvikelwa ngayo yonke indlela onayo. Njengoba ngisho nje mntanami ukuthi uSineyi uyintandokazi yami. Ayikho into engayenzi kuSineyi. Enhle ayikho into engayenzi kuSineyi mntanami. Yonke into ngiyamenzela. Okay. Ngiyabonga mama ngesikhathi sakho. Ngiyabonga kakhulu ngesikhathi sakho. Ngiyathemba ukuthi sizozama ukuthi silokhu siqhubeka nomama. Mhlawumbe umama angazagcine eshintsha umqondo umama afike lana sikhulume kahle naye. Kodwa le ngane hawu Sineyi. Yebo mntanami ngiyakuzwa. Yebo, okay. Ngiyabonga mama ube nosuku oluhle. Yebo. Ningizimu Afrika nizwele kumama kaSineyi uyasho ukuthi uSineyi akukho ngamenzeli khona angazi ngingathini mina sinethemba lokuthi umama uzofika khona la e-studio sihlale naye sikhulume naye mama ayichaze naye lakhe isayidi ngoba mhlawumbe kungenzeka ukuthi naye khona okungale okukhulu baby uzizwa unjani ngoba sesikhuluma nomama Ngisangcono kodwa ngizoba ngcono sengimbona face to face. Okay ukubuyela ekhaya kuzwa kunjani Ngiyasapota ngizobuyela phela. Okay. Yeah. Okay. Hayi ngiyabonga kakhulu mama ngesikhathi sakho. Ngibonga mina. Mzansi Afrika lena inkulu engaphezulu kwethu ithinta umama ngishilo ngathi personal kakhulu ithinta umama yazi laba bantu sahlangana nabo ngeinkaba so into mayithinta yena vele ungazi vele ubona ngazi ukuthi nje ukuthi likushonele vele ngoba uyena umuntu okufanele kubalekele kuyena uthembele kuyena ngeviki elizayo kumama uzofika la so behleli sonke ngiyabonga kakhulu ningakhohlwa ke njalo uku-like uku-subscribe uku-follow uku-comment ikwenze nje konke Black Life TV ngiyabonga kakhulu lona uphelo wenu upho lwethu mother of all nibe nobusuku obuhle.